Sawubona gogo. Sawubona wena okunene. Ngithi angike ngikubingelele. Kepha ngoba kuyaphuthuma ngithi ake ngidlule lana. La kusempilweni semhlabeni. Kutifundisa kubonga. Kuyabonga la emhlabeni. La empilweni kufuneka ukwati ukuthi kuyabonga. Nanoma ungadi ukuthi ungabonga ukuthi ubongani kepha yabona le mpilo leyo iphilako. Buka emuva la uqhamuka khona. Dibuke nje ubuke isimo sakho emuva la ubuya khona usasemncane kuze kube namuhla. Utibude ukuthi ukhone kanjani. Yakhumbula bekulukhuni kanjani? Yakhumbula ukuthi bekumatima kanjani empilweni yakho. Kepha bukanyalo ukuthi uku yini uke watifundisa uke wabonga uke wajika emva kwendlu uthi uNkulunkulu wami mina ngiyabonga ungabongi lokuningi kepha ubonga impilo Ngiyabakhumbula labantu labakuthatha lapha bakubeka la ukhona lamuhla. Bangaki abantu baqhamuka empilweni yakho bathi sitokunceda la sikhona khona la singakhoni singakwati ukufinyelela khona ngeke ze sifike. So ngisho ukuthi kuyabonga empilweni. Labaningi bathandzile ukubona losuku lwalamuhla kepha bafikanga. Mina nawe siyaphila lamuhla kepha kusikuthanda kwethu, kuthanda kwaNkulunkulu. Kuyini lokhu uNkulunkulu ungambonga ngako nje? Uqa phansi ngamadolo uthi uNkulunkulu mina ngiyadibongela. Ufane nami gwadla gwadla mina jobe mina mfula longawela wala tingwenjani. Mina kasithiba sikamanjolo lesi esinganje. Nomnanzi ngaphansi nangetulu. Ngithi uNkulunkulu ngiyabonga lalamuhla ngiyabonga. Angibongi lokuningi kepha ngibonga impilo. Nakonke lokhu angendela kona empilweni. uNkulunkulu akanibusise niphinde nitifundise ukubonga ngoba kubaluleke kakhulu ukubonga uNkulunkulu. Ebantfu labe bachamuka empilweni yakho batoncedisa wena na unetinkinga ungati ukuthi unganceda ngubani bebathumela uNkulunkulu. So kubaluleke kakhulu ukuthi nangumuntu ubonge utifundise ukuthi uNkulunkulu mini ngiyabonga. Fundise kubonga wena mntwana inkosi. Fundise kubonga mntwana kamkhulu. Fundise kubonga mntwana kagogo. Nangatifundisa kubonga. Tobona tahamba kahle empilweni. Kuthiwa sibongeni bafethu kude loluningi lokhu ebengikutele lana. Bengifuna ungitshela ukuthi nibutufundisa kubonga. Kepha nibonge uNkulunkulu ngoba silana sikhona khona lamuhla ngenxa yakhe. Ngithanda nonke bafethu ngithanda nonke ningakhohlwa ukuhamba no-subscribe laphayana ku-YouTube channel yami. Ningakhohlwa ukungifollowa ku-TikTok as Mnisi Mnisi. Ningakhohlwa to stream and download to listen to my music, gospel music kutonke tindzawo. Ake ngibonge nalapha eMpumalanga, ke ngibonge lapha eFree State, North West, eLesotho naBotswana, South Africa yonkana jikelele. eMozambique ake ngibonge bafethu uthando lenu ngiyabonga ngempela liyaphila. Kungakho ngithi ngiyabonga. Ngibonga ngiwisha ngathi uNkulunkulu anganendela konke lokuhle. Konke lokuhle. Tonke tindlu tonke la kunamuntu khona wonke umuntu uNkulunkulu ngathi angamniketa imali. Ungasaqili empilweni yakho. Nawufuna kutentela timvu uye kulibhanki lakho. Ungenise isandla la ekhikhini lakho. Uthathe lokufuna ukuthatha uyothenga noma uthenga sicathula noma uthenga i-whatever lo uyidingako. Naniqedile nithi uNkulunkulu siyabonga. Amen.